Sanibonana nginibingelele nonke balandeli basemsamo Institute esigodlweni sasemlambo omunye ubhedlindaba lo umzukulu kaLiphuzi onibingelelayo namhlanje. Saba nomcimbi omkhulu indumezulu sibungaza ukuzuza kwabantu abayizigidi ezisishiyagalombili Ukhozi FM. Sithi ake kube mnandi kubuswe sabagingqela inkabi yenkomo babusa kwamnandi kwanje yami. Mhlawumbe abanye bazobuza ukuthi ingoba umkhize nemali yini ukuthi wengenza umcimbi ongaka cha. Ukubonga. Uyabona kukhona into esishayayo kunazo zonke emhlabeni ukubonga. Namhlanje ngifuna ukukhuluma ngalokho. Kunabantu namhlanje abasozigidi. Kunabantu namhlanje noma ungesena usozigidi kodwa uphila kamnandi. Inkinga enkulu uthi mawusuphumelele noma uphumelela bese ugijima usukhohlwa abantu abaxhasa, abantu ababekubhulela amazolo, abantu abakuphakamisa, abantu abakubeka la ukhona. Lento ithinta kakhulu osomabhizinisi, ithinta kakhulu osopolitiki, ithinta kakhulu nanoma ubani. Emhlabeni namhlanje uthola ukuthi kufezeka lesisho esithi umlungisi uyithela isisila. Ukuthi umbeki wenkosi akabusi nayo. Ukuthi umuke wamsiza umuntu uyobuzibulele. Lento igijima ngisho nakubantu abathi basebenza abanye abantu engathi abelaphi. Lento isebenza ngisho nakubantu abathi bamukela idlozi esingathi amathwasa. Ithwasa liphume likhohlwe lalithwase khona beliphethwe kanjani. Seliyothuka lisho yonke lento lenziwani bese ucabanga ukuthi konke kulunge yini. Namhlanje umuntu ngabantu. Umuntu ngomuntu othile njengoba ngihleli la. Ngiyimina nguVictor Velaphi othi Mkhize. Kunabantu abangisizile empilweni. Kunabantu abangixhasile empilweni. Kunabantu abangiphuzise amanzi nxaniwe. Kunabantu abangiphe ukudla ngilambile. Mangikhuluma ngokudla ngisho bangiphakelile kodwa ngizama ukusho ukuthi uhlangana nomuntu nje athi gcwabe mfowethu uNkulunkulu akubusise sengathi ungaqhubekela phambili. Ukudla lokhu sengiphakelile eplatini lami la ngosuku. Ngakho ke into esishaya kakhulu ezikhundleni, into esishaya kakhulu siwe emabhizinisini, into esishaya kakhulu siphelele naye noko sinako, into esishaya kakhulu ukuthi sithi nani lokho sinako sithi sinako sibe kodwa sihlupheka. Ake ngigxile la. Uyazi khona into ehlekisayo. Kunabantu abahlala koBhalito koMhlanga, abahlala Constantia eCape Town, abahlala koSandton koBryanston. Njengami njengoba nami ngidlalela eBushwillow Estate khona la eGreenstone Hill eGoli. Bese uyifisa impilo yalomuntu. Mntana nomuntu akalala ebusuku. Uzokhokha ngani ekupheni kwenyanga? Ziyamtinyela. Noma engeke enayo imali yokukhokha, kodwa emndenini wakhe kukhona lento emtinyelayo. Wena uhalela impilo yakhe kanti ziyamtinyela. Uthola ukuthi nanga umuntu uhamba ngemoto ebizayo, usibani uthwele usho yonke lento kanti ziyamtitinya eyedwa. Uthi mase sendlini encane ehlele ethe kuthi kuphuma ngala abecabanga ukuthi kwazi kwanzima. Uyayazi lento yenziwa yini ke? Yenziwa ukuthi ugagamelile washiya bakubeka lapho. Ake uhambe nabantu. Sivotile manje. Bangenile ekhundleni. Awubabukela ukuyiqhenya kwabo. Awubabukela ukuthi basazokubingelela yini. Babheke ukuthi bobuyela yini ngokuzayo. Ngakho engizama ukusho ukuthi
sihlulwa ukubonga. Sithi masibonga sibonga endaweni okungeyona errong. Athi umuntu azi kahle kamhlophe ukuthi lokho anakho ukuthole ngokungcola, ukuthole ngokubulala, ukuthole ngemali egangile engcolile, kodwa bethi hey Jesus is great, uNkulunkulu ngiyabonga, haleluya. Usho umuntu unamanga bese shayeka. Ake siyekeni lento okuthiwa amanga, ke sibonge ngeqiniso. Ake singazondani emhlabeni, sibangani. Uyazi gobela ndini ushawa yini? Ushawa ukuthi uhalele wanomgolo emandleni ethu asalakho walivala. Uyazi ukuthi thisha omkhulu uprincipal ushawa yini nje unenkinga ekhaya, indaba uhlukumeza istaff emsebenzini. Uyazi yini isikhulu chief director noma DG noma direct noma MEC ushaye kanjena kodwa ubuhamba unama bodyguards, ushawa ukuthi uhlukumeza abantu, awuwenzi umsebenzi oqashelwe wona. Sibheke mfundisi esontweni uyashumayela kodwa uthi ushumayela ubhinqe ibhayilo lokungcola. Uyazazi imfihlo zakhe azikho. Nawe futhi mkhize mhlawumbe melaphi wendabuko, nawe mkhize uthi nawe nje ubuqeketha njena kodwa kukhona ezakho ezingcolile. Zesule eqala baba. Usho kahle uJesu uthi geza imbenge ngaphandle ngaphambi kokuba uyigeze ngaphakathi. Uthi angiphinde ngathi angibekanga kahle, geza imbenge ngaphakathi ngaphambi ukuthi uyigeze ngaphandle. Ngamanye amazwi hlambuluka ngaphakathi bese uhlambuluka ngaphandle. Siyozondana koze kube nini? Koze kube nini sibonge endaweni engeyona? Koze kube nini singabongi? Engabe sibonga la kufanele khona. Sishawa yini ke na? Umuntu omnyama uthi megijima ethi yobonga enza izinto ayuthwele. Athi umuntu omnyama azimhambela kahle uthwele. Umlungu yena mazimhambela kahle it's fine. Umdabo sendiya mazimhambela kahle it's fine. Koze kube nini bantu benkosi? Ngakho ke sigijima inyanga nigcwale egodlweni. Nithi nifuna into zenu zilunge. Imali ayihlali, ingane zigani, ziyaphuza, konakele kanti wena khulula inhliziyo. Uyoyibona lento engiyisho ngelinye ilanga ukuthi indaba ayikho emthini, indaba ayikho enyangeni, indaba ayikho okugobela, indaba ayikho esigodlweni, ikuwena. Ngakho ke ukuphakanyiselwa abantu nje bathi awusiyabonga. Ipowerball leyo. Ukuphakanyiselwa isalukazi ta umntana uNkulunkulu azakugcine, ipowerball leyo. Ngakho ke lokhu kokuthi kufanele uhloniphe uyihlononyoko bese uthanda umakhelwane wakho njengoba uzithanda ngokweqiniso, ikona okuyokuphulukisa, ikona okuyokwenza ukuthi uphile. Ngikholwa ukuthi ungizwile. Ake uthathe nje izingane zakho uthi uma uyinika into ithi thank you daddy, thank you mommy, ngosezafundisa ngisi, ngiyabonga baba, ngiyabonga baba. Uzifundise lokho izingane zakho. Mina ngikhule ekhaya umuntu omdala mekuningi uthi khize noma ngiyana kwamkhize, kwamkhize bonke khize. Kubongwa kanjalo. Lokho kwenza ukuthi izingane zakho zikhule zinemfundiso okubonga, kodwa ukubonga okudirectly. Ngakho ke sengiphetha nakho ekuhlane ngifuna ukukushiya nakho. Awufunda ukubonga. Awufunda ukubonga la uphiwe khona, hayi endaweni engeyona. Awufunda ukuba neqiniso ekubongeni kwakho. Awufunde ukuthanda umakhelwane wakho uzidlule wena. Awufunde ungabulali. Hayi ngombese ngomkhonto ngesibhamu. Ngento ephuma la emlonyeni. Ngenkathi umkhuluma kabi omunye umuntu uyambulala. Ngenkathi umusho uthi umbulala ubuzibulala wena. Obheka ukuthi mawukhulume ngo-VVO ngiyalinganisa. Uzovuka kuthiwani ngo-VVO kusasa. Wena uzovuka kuthiwani ngawe. Ngizama ukuthi obheka mawukhuluma ngomuntu uvuka kuthiwani ngawe, kuthiwani ngaye. Ngesikhathi ke manje vumbuka yena enyuka kakhulu, usuqala ukuganga ukuzingcolisa, usuyahamba usiyofuna imithi yokuthakatha.
usuwona kakhulu, usubhixudaka njengengulube. Ngakho ukubonga abantu benkosi, ukuthanda umakhelwane wakho njengoba uyithanda, ukubonga endaweni e-right, ave kuneqiniso singazikhohlisi. Ngiyabonga.